Ababhali sibheka la udaba luka-Alwande uthi kusho ukuthini uphupha-ke ubona amadombolo amaningi ephakiwe ey'tsheni. Nokho-ke akabingelelo Alwande, I guess ukhuluma nerobot la, akaceli futhi. So singakusho lokhu siphendula nje ngoba sinabantu abaningi abafuna ukwazi ngedombolo, so asiphendule yena Alwande ngalolo besingamyeka. So uphupha la idombolo, nake singakusho, number 1, kuwuphawu oluhle uma ulibona idombolo. Lokhu kusho inhlanhla, kusho nesibusiso nenhlalakahle, kusho impilo enhle futhi ende kuwe. 2, kuyenzeka futhi uphuphela idombolo kusithi uphawu oluhle uma ulibona lungabe lusho ukuthi lungisa wenzele idalwa zakho iladi noma isithebe ngokushesha. 3, kungenzeka futhi uphuphela idombolo kube uphawu oluhle uma liphakiwe. Lokhu kusho ukuthi kudingeka uphuthume wenzele izidalwa zakho iladi noma isithebe futhi. Noma-ke kade usanda kusenza isithebe lisengaveleleli, mhlawumbe kade usanda kwenza into eyiladi lisengavele liphawulile. 4, futhi uma uphupha idombolo uphawu oluhle uma ulibona liphakiwe. Lokhu kungabe kusho ukuthi wena uney'nsiza zokuphila ey'fanele futhi ezanele nokuthi uzothola amathuba angcono maduzane. 5, kungenzeka futhi la uphupha idombolo sithina uphawu oluhle uma ulenza wena, ukuthi wena olulungisayo ulenzayo leli dombolo, uyalipheka laphayana. Lokhu kungasho ukuthi lindela ingcebo nokuchuma nenzuzo ezokulethela injabulo maduzane. 6, futhi uma uphupha idombolo kuwuphawu oluhle uma ulenza lungabe lichaze nje umsebenzi noma umcimbi ozokwenzeka esikhathini esizayo esiseduze. Ongaba umcimbi wesintu, ngaba amalobolo, ngaba umshado noma umcimbi weyidalwa ofanele wenziwe noma usuku uzokwenzeka. 7, futhi kuyenzeka uma uphupha la idombolo sithi uphawu oluhle uma ulenza, longasho ukuthi-ke kulindele ukuthi wena wenze lezi idalwa iladi noma-ke isithebe maduze futhi, yabona. Number 8, kungenzeka futhi lapho uphupha idombolo sithina kuwuphawu oluhle uma ulidla idombolo. Lokhu kungasho ulindele isikhathi senjabulo nokufezeka kwefiso uma kukuthi belimnandi leli dombolo. Kodwa-ke futhi number 9, uma uphupha idombolo uphawu olubi uma lingemnandi. Lokhu kungasho ukuthi mhlawumbe usuke uzodumazeka, uzophoxeka ngenxa yesikhathi esinzima esizayo, yabo, noma sekunomuntu osuke ezokudumaza. Kodwa futhi uma ulidla idombolo kungenzeka mhlawumbe uthi uyadliswa-ke wena bakudlisa ngedombolo phela. Number 10, kuyenzeka la uma uphupha futhi idombolo sithina uphawu olubi uma lingemnandi idombolo, kungakhomba izivakashi noma umuntu ozofika ney'ndaba ezimbi ney'dumazayo kuwe. Number 11, kuyenzeka futhi uphupha idombolo la sithina uphawu olubi uma lingemnandi idombolo. Lokhu kungasho ukuthi uma kuthi wena kade wenza iladi noma usanda kwenza iladi noma kade usanda kwenza isithebe, leso sithebe lesa sange samukeleka ey'dalweni zakho, kube liqale phansi wenze elinye noma wenze omunye umsebenzi, uchithile ey'dalwa. Number 12, uma uphupha idombolo kuwuphawu eselingathatha njengoluhle uma ulinikwa lelo dombolo. Ungasho inhlanhla nenhlalakahle nokuthi ungalindela ukuthola umvuzo omuhle namathuba amahle maduzane. Asivale nje ngokuthi-ke i-summary yakho konke lokhu esingayisho ukuthi kungenzeka idombolo kuwe nje lichaze nje ukuthi ufuna wenzele iy'dalwa zakho umsebenzi wesintu noma wenzele iy'dalwa zakho iladi, noma wena kade usanda kwenza iladi, kade usanda kwenza sejesintu bese livela-ke idombolo lidliwa, liphakwa, ulinikwa, ulibona lupheka njalo njalo. Siyabonga kakhulu-ke. Inamba yami guys ngicela isense kuphela ukungifonela phela. Siyabonga.